Sanibona, phinde nginibingelele futhi nangalesi sikhathi nangalo mzuzu. Ebukhoneni baNkulunkulu kumnandi kakhulu, kunokuthula, kunenjabulo engathengwa. Actually kunokuphila okuphakade. Lokhu Jesu umholi wethu asithembisa kona. Lokhu Baba ohlala ekhaya ezulwini asithembisa kona ukuthi ngokuba okholwa yiyo angeke asabhubha. Phela uyoba nokuphila okuphakade. That is John 3:16 okuyivesi nje elaziwayo kakhulu. Kodwa-ke kumele siqonde something singabantu ukuthi ayikho into ovele uyithole nje kalula emhlabeni. Ayikho into ovele uyithole nje isinoma kanjani. Ayikho into ovele uyithole nje enkulu uyithole kalula. Angeke uze usuke nje ungena qualification, ungasebenzanga, ungatshengisanga waprova, ungazicubulanga ebese uyasuka nje uthi mina I'm going to be a CEO yakwa Transnet. Hello. Are you for reals? Even when it comes to doctrines, lezi bathi iziqu zobudokotela. You need to study for many years ukuze ugqoke lela jazi. Is it a red one or a purple one? I think it's a red one. La usuke usuthola khona ubudokotela. Let's say you were just studying ukuba ummeli kanje. Uba ummeli for many years up until ube judge, up until ube udokotela ke ummeli. And abaningi baze bagqoke lela jazi sebebadala sebezongena na kwi-pension. Because it takes time. It takes years. It takes courage. It takes isineke. It takes ukuzimisela. Kumele singabantu ukuthi ayikho into emlastayo ehlala isikhathi eside ezikalula. Actually siyaqonda sonke singabantu lokho. Siyakwazi sonke singabantu lokho. But isikhathi esiningi into engiye ngiyibuke ukuthi when it comes to uNkulunkulu, abantu they think otherwise. When it comes to uNkulunkulu, abantu they want ukuthi uNkulunkulu enze ngendlela elula. God must make things easier for you. If ufuna umsebenzi uhambe uyo-apply lapha, uyagqiqa. Kufuneka nama CV, kufuneka ukuthi uprinte, kufuneka ukuthi wenze ama CV amangaka, kufuneka ukuthi ugxivize ama ID zonke lezi zinto, ama photocopy whatever. Kudingeka ukuthi ibe yinhle, kudingeka ukuthi ibe nefile, kudingeka ukuthi usubmit ngesikhathi thizeni, kudingeka ukuthi you need to make it for an interview, you need to dress well, you need to do all these things and you need to prepare yourself. You prepare, you more than prepare. You prepare ngisho ama questions ukuthi hlasibe bengabuza lama questions lawa ku interview. Hlasibe nje you prepare a lot. Uzifunde wena ukuthi what are my personalities, what is my attitude, what are my beliefs, what is it that I like, what's the estimate of imali engathanda ukuthi ngiyihole. You study all those things and you study about the company as well. Ufunde ngale company ukuthi okay, njengoba kuyi company nje yaka DSV yaqala ngamuphi unyaka, ihistory yayo yafoundwa ubani, ineminyaka emingaki, what is their vision, their mission, yonke into yabo ufunde ngabo, their about, their contact, everything. Ufunde ngama clients wabo ukuthi what is their target audience, how do they work, how logistic are they. You study a lot because usukuzimisela ngokuthi uthole lo yamsebenzi lapha kuleya company liyana osufunde kakhulu wafundela ukuthi uthole khona. Nayi certificate yakho usustudishile, wayithola i-degree, wayithola qualification, wathola whatever any level edingeka ngayo, sokumele manje ufuna umsebenzi. And uyasebenza nakhona uma ufuna umsebenzi, uyakhokha nakhona ukhokhela ukuthi uthole umsebenzi. Because akumnandi ulibele uprint ama CV inqwaba. Akumnandi ulibele ugibela uya kuma interview because usuka kude ekhaya kini, uyagibela up and down uyehla uyenyuka. Amanye ubizo ku-interview uthi uyafika usulate, ubizo interview uthi uyafika nibaningi banigodukisa, abanye bathi vele sidinga abangaka sesibatholile wara ugoduke. Uyagqiqa, ulebele uzama. But eventually ugcina uyitholile into oyifunayo. Eventually ugcina ukutholile okudingayo. So isihloko sethu namhlanje sithi making it to church doesn't mean making it to the coming kingdom of God. So emhlabeni
Abantu baya-understand ukuthi zonke izinto ziyakhandlekelwa. Zonke izinto kumele uzimisele. Zonke izinto kumele uzisebenzele. Kumele uvuke as early as you can to catch that taxi yasekuseni kakhulu yango-5. Kumele uvuke prior, you have to prepare ngayizolo i-uniform yakho ukuze ungathi uvuke ekuseni ugesi awusekho, ayisekho into ongayenza, awusekho indlela ongazilungisa ngayo. You have to work harder and harder, day by day, second by second, minutes by minutes, so that you can help yourself. So, unfortunately, when it comes to God, people think it must come easy. When it comes to God, you just need to go to church and say, ngiyamamukela uJesu njengoSomsindisi bese uyarelax uyihlalele kini uqhubekele nempilo yakho ngendlela kade wenza ngayo. I promise you, it's none like that nakancane. It requires more than you can ever think. It requires a lot than you can ever imagine. If ukufunda uze ufike kwi-doctrine kuzokuthatha iminyaka more than 7, it can take you years, 20 years. Why do you think ukuthi ukwazana noNkulunkulu have to take you one day? Why do you think ukuthi ukwazana noNkulunkulu have to take you one sermon? Why do you think ukuthi ukwazana noNkulunkulu have to take you 5 services enkonzweni? Why do you think ukuthi ukwazana noNkulunkulu have to take you just 6 months, just 1 year? Why do you have to think like that? So uNkulunkulu ufisa us understand ukuthi yabo indlela izinto ezenzaka ngayo empilweni, ezenzaka ngayo emhlabeni. It is exactly the same way you need to apply and get back to the Lord the Father so that you can understand uNkulunkulu ukuthi ungubani, so that you can understand ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani, so that you can get back to finding the Lord for whom he really is, so that you can know ukuthi uNkulunkulu ukubiza kanjani. So uNkulunkulu kade etshala nje kakhulu namazi enhlizweni yami. Actually ngilele ebusuku and I woke up and I wrote this topic exactly njengoba sinjalo. Making it to church akusho ukuthi uzongena embusweni wezulu. Ukuthi uya enkonzweni? Ningazikhohlisi abantu, ningadlali ngani? Akusho nje lokho. You can go to school only to find out that you are just going there to eat. You are just going there to sleep, to play, to socialize, be naughty and make noise and just wasting time, not studying, listening and actually growing from it. Khona abantu abathi beya esikoleni thola ukuthi uyihlale nabangani bakhe, uyisocialize nabangani bakhe, bayixoxela indaba zabo. Mase beyixoxela indaba zabo, abhoreke eklasini, azele ukuthi uyafundisa, ayilalele. Nange break ishaye break, adle igwinya, limcobe nalela ngalashisa, ayilalele. Esikoleni omunye uyoganga nje kuphela. Omunye uyela intombi yoshela nazi ingane zesikole egqoka izinto ezimfishane. Omunye esikoleni uyela ukuyobanga umsindo, uyobangela uthisha umsindo, akayili ukuyofunda. Akanendaba nesikole futhi akasifuni la sihambe khona. Uhlezi ubani wadala isikole. Omunye uyela ukuthi esikoleni kuyadliwa la ekhaya kudliwa. La ekhaya kudliwa kabili ngosuku. So uma ngesikoleni at least ngithola an extra plate, ngidla kathathu. Mhlawumbe esikoleni ngizophinda futhi ngiphatha ubheseni ongaka so that I can eat more because esikoleni bapheka ukudla kumnandi, auntie nani. Yona into abayiyela esikoleni leyo. They're just there to waste time. Abanye bayela ukuthi kuyabhora ekhaya. Emini ekhaya ku-TV kudlala obani. Emini izinto ezingenamsebenzi, izinto abangazithandi, izinto abangenandaba nazo. Emini amabhayisikobho kuphinda lawa esiwaziyo. Emini kudlala izinto ama-omnibus wayizolo. Is it omnibus repeat, something like that? Uyabhoreka la ekhaya. So ngcono esikoleni. So ngcono uyohlala khona. Omunye esikoleni ngoba nakho baya esikoleni nabangani bami. Ngizosala kanjani? Ngizosala ngenzeni? Omunye esikoleni ngoba nakho la ekhaya kuyasetshenzwa emini. Ngcono esikoleni uyophumula kahle khona. And people are just going there to waste their time. People are just going there to waste their energy. Esikoleni kwenziwani? Esikoleni kuyafundwa. Esikoleni they require you to listen. They require your ear to be working perfectly. Ulalele uthisha efundisa. Esikoleni they require you to practice and do whatever and participate in everything that is happening esikoleni. Makune PE nawe fika ugqoke indlela egqokwa ngayo kwe PE kuyojini. If there are cultures, now you need to participate in whatever. If there's music, now you need to participate in that music. You need to do all those things. But into ebalulekile semqoka, it is listening.
listen to the rules of the school and making it early esikoleni. Menti bikhala ngo-past 7, your latest must be 20 past or 25 past, so that ungeke waba nebhadi lokuthi utholakala ungaphandle bese liyavaleka isango ungabe sakwazi ukuthi ungene. Mo esikoleni enza isiqinisekiso sokuthi uya ngengqondo yakho ukuthi ngiyofunda, uyofocus, uyolalela ukuthi uthisha uthini. And then you do not just listen kuphela, but you do whatever I show uthisha. Because uthisha uzongifundisa ukuthi okay, namhlanje besolve x sisebenzisa i-Pythagoras theorem. Mase sisebenzisa le-Pythagoras theorem, into ekumele uyenze wena is to make more and more izibalo, or even ask the teacher. The teacher enganinikeza ngehomework ukuthi teacher sacela unginikeze more and more problems khona ngizoqhubeka ngiyipractice le ndlela usifundise ngayo namhlanje khona ngizoyazi khona izokwazi ukuthi ngisize. And by practicing it, by always applying it, you will not forget it. But if into uzoyifunda kanye uzoyilalela kanye ungayenzi ungafuni ukuyikhandla ngayo, you will definitely forget it. I promise you are definitely going to forget it. Actually, the minute the teacher goes out we-maths kungena owesiZulu usuyikhohlile into ade ifundise we-maths. But ngenxa ukuthi uzokhohlwa vele, you're gonna need to constantly remind yourself, you're gonna need to constantly do all these problems. Ulibele uzikhumbuza ukuthi kwi-maths besifunda namhlanje, kwisiZulu sifundeni, kwi-physics sifundeni namhlanje, kwi-geography, kwi-life sciences khona. By constantly reminding yourself by doing these things. And it's so important, bantu yazi abantu into abangayinaka kakhulu ukuthi uhlezi une-homework esikoleni. It's very, very crucial, important. Because i-homework ikwenza ukhumbule. I-homework ikwenza uyazi lento. Ikwenza uyifunde wena self lento. Because i-homework ila usukuthi usekhaya ngithi and uzobe uzazela wena. And I would say it's advisable to do your homework alone. Because sonke isikhathi uma uthembele kubantu, omunye umuntu uzoyenza i-homework wena usugqama usuyaqobola nje kuphela usuyabhala. Angikho endabeni yesikole. I just want people to understand ukuthi yonke into iyakhandlekelwa, yonke into iyafundwa, yonke into idinga ukuthi uzimisele kuyona. Yonke into idinga your energy, it needs your effort, it needs your time, it needs everything within you if you really want it, if you really seek it. If you seek that money by the end of the month, it needs your time every day. Usebenze labo 7 hours, nangakusasa 7 hours, nalabo nangakusasa kanjalo izi iyophela komboqo inyanga. Udinga ukuthi uzimisele ungalove emsebenzini. Udinga ukuthi uzimisele emsebenzini, uhambise ama-invoice makumele uhambise ama-invoice, unakekele iziguli makumele unakekele iziguli, ufundise abantwana mawukuthi usesikoleni, umele abantu mawukuthi usenkantolo, wenze whatever mawuthi iphoyisa useve umphakathi. You need to do it with a lot of effort so that you can gain something from it. And sonke siyazi ukuthi sizalwe singazi lutho la emhlabeni. Sizalwe singekho familiar with anything, but everything sidinga ukuthi sifunde, si-studishe kuqala so that sizokwazi ukuthi siyazi, so that you can so that you can grow from it. Because only with the study of something you can grow from it. And njengamanje we are living in times whereby we have been taught lies ever since wazalwa. You have been taught lies. Wakhula namanga. So it's time njengamanje to fix yourself. And if fixing yakho ayizothatha nje isikhathi esingango 2 weeks cha, I promise you that. Do not think it's going to take you as limited and as such small time as amaviki amathathu, izinyanga ezintathu. No, it's not gonna do such. Even nomuntu osewonile ma eseya lapha ejele ukuze alunge azilungise engadinga ukuthi awuhlale noma 2 years. Because uma kade seyisigebengu for a good 10 years, 20 years, waze waboshwa, finally eboshwe 20 years, kade ebesigebengu 30 years. Lo 20 years I think uyawudinga noma 10 years ukuze atshengise ukuphenduka, atshengise ukuthi uyazisola ngokuthi aphathe kabuhlungu umphakathi, atshengise ukuthi uyazisola ngabonke ubugebenga, bonke abantu akade babulala, ngazo zonke izinto kade ezenza ezingekho right emphakathini. Uyawudinga u10 years. But if ezimisela etshengisa ukuthi ngifuna ukushintsha kangakanani ekhona lapha ejele, then no 5 years engawuhlala.
by showing the level yokuzimisela, by showing the level yokukhuthala, by showing all the level yokuthi ngifuna ukukhula kangakanani, that is when kungeke kwadingeka isikhathi eside. Esikoleni ingane etshengisa inkuthalo ngaso sonke isikhathi yona ihlezi ahead ngomsebenzi wesikole, ngaso sonke isikhathi ngeke uzwe uyithola ingayibhala ngehomework, ngaso sonke isikhathi ngeke uzwe uyithola ifika late, ifika early, isikole singena u8 yona ifika u6 la esikoleni, yenza sure ukuthi ifika iclass iliclean, yonke into ibe right, amabhuku up to date, isizifundile ngisho izincwadi ezafika ku-half kodwa unyaka usaqala, yonke into iyayizama iyayipractice, even yenza ngisho wrong, even izame ngisho izibalo, ibuka ama-examples, ibuke i-workbook, ikwenze ingakatshelwa. Leyo ngane shows ukuzimisela, and uthisha leyo ngane engayisusa kuleyo class ethi no, you do not deserve ukuthi wena ube ka grade 3 hambe ka grade 4, you do not deserve ukuthi ube ka grade 10 hambe ka grade 11, you deserve ukuthi uye lapha ngaphezulu because you deserve it ngokusebenza kwakho. Ufike emsebenzini uthi usakwi-probation nje leya 3 months leya 6 months, uvela usebenze ngamandla, usebenze ngampela, usebenze ukudlula abantu abasebenze u15 years, abane-experience yo10 years. Iboss izobona ukuthi no man, ngeke lo uyasideserve isihlalo sokuba imanager noma efika la, but imisebenzi yakhe iyaphatheka enough ukuthi engakwazi ukumanager lesi staff because uselifundile ulwazi, wal-accumulator, walu-actor, wal-applya, so uyaqualifya ukuthi engaba phezulu nanoma iminyaka yakhe imuncane kakhulu lapha emhlabeni, but the person deserves the promotion ngenxa yolwazi analo, ngenxa yezenzo zakhe, ngenxa yendlela enza ngayo. So ukuzimisela kwakho ikona okuzodetermine ukuthi udeserve ini, because in most cases akuyi ngokuthi usuneminyaka emingaki usebenze, no, it doesn't apply like that, but kuya ngezenzo zakho. Because ungathi ufika emsebenzini uhlula umuntu ona 20 years kade waba khona la emsebenzini na vele uyarelaxela uyayihlalela usewumsinto okuyimilela, ungamhlula ngezenzo zakho because wena ufika ngogqozi, ufika ngokuzimisela, ufika ngokuyazi into ezele la. So uNkulunkulu ufisa understand ukuthi nokuza kuye, growing in Christ requires a lot of work, requires ukuzinikela okukhulu, requires ukulalela okukhulu, requires ukubekezela okukhulu, but as a person uma usohlulwa isikole no Jesu ungakuhlula. If usaya lapha esikoleni usayorelaxela, usayitanasela, ngeke uzumazi uNkulunkulu, ngeke uzumazi uJesu. If usaya enkonzweni wena umfundisi uyashumayela ubhizi nefoni yakho, uFacebook, mhlawumbe udlalela eminyango, umfundisi uyashumayela wena enkonzweni ubhizi uyahleba nomunye umzalwane uyamphazamisa kwayena, ethi uyalalela inkonzo, ethi ulalela umyalezo wababa uNkulunkulu, ubhizi uyamkhulumisa, nibhizi ngixoxa indaba zenu, ubhizi uyakhala ukuthi oh Nkosi yami, yazi Nkosi yami ave ngibe nenkinga kanjani. Umfundisi uyashumayela kanjalo, angeke uzuyithola imessage yalo suku, and definitely you're not gonna grow. Definitely you won't know ukuthi uNkulunkulu utheni namhlanje. Definitely you will definitely not know. So the Bible is meant to teach you. This is the manual for each and every person living emhlabeni. This is the manual for each and every person who want to find themselves. This is the manual for each and every person because it tells you how to live. Yabona le Bible leli liyakutshela ukuthi hlonipha uyihlononyoko ukuze insuku zakho zande zenu, because wonke umuntu ufuna ukuphila ingonaphakade, ngithi wonke umuntu ufuna ukuphila isikhathi eside. So ukuze ukwazi ukuthi uphile isikhathi eside, you need to respect. Ukuze ukwazi ukuhlalisana ngokuthula ngomakhelwane bakho, uhlalisana ngokuthula nomndeni wakho, uhlalisana ngokuthula nomphakathi, udinga ukuthi ungantshonti, ungabulali. Because uma untshontshe ubulala umphakathi uzokushaya, uzokubulala, uzoqeda ngawo. Ngiyaxolisa ngalomsindo lo wenkukhu. So ngaso sonke isikhathi kuzodingeka ukuthi uzazi wena ukuthi ngubani, so that you can grow from that. It's time to fix yourself. Ningacabanga ukuthi kuza la enkolweni noma kuza uNkulunkulu have to be glitz and glow, masubhabhadisiwe nje usu right, uya straight wena ezulwini. Cha, you need to fix yourself. Usanezono eziningi zokhokho bakho udinga ukuthi uyivume, usanezono eziningi sabazali bakho udinga ukuthi uyivume, usanezono eziningi zakho sukela umncane odinga ukuthi uzivume. Kade wawona untshontsha ngisho utshwala makukhisimusi ekhaya kini, untshontsha utshwala niphumeni emva kwendlu niyophuza, usadinga ukuthi uvume zonke lezo zono. Because
kunezono eziningi esihleli ezinamathele kuwena, but only by the Holy Spirit can help you and remind you ukuthi yazi khona isono wasenza ngosuku olukuthi ebese uyasivuma, nangosuku olukuthi bese uyasivuma, and angeke ize yenzeke leyo nto ngosuku olulodwa. I promise you that today. It takes time. It takes courage. It takes amandla nokuzinikela ngokuphelele ukuze kwenzeke. Because there are many people. Yazi inkonzo ngaso sonke isikhathi when you are listening to the pastor, whatever I show you, usuke kwamazi avela ekhaya ezulwini avela uNkulunkulu. Lawo mazwi lawo asuke wakhuluma ngaleso sikhathi kumele akushaye, kumele akhulume nawe. Because that is when uNkulunkulu is telling you ukuthi you have done something wrong, u1 no 2 no 3, kumele ufile ngaphakathi ukuthi yo uyakhuluma ngempela yazi. Nako eklasini kade behlupha. Iqhamuka iclass rep lithi uthe uthisha ngoba anibhala ngehomework uyeza njengamanje uzonishaya nonke. Mele kususe leyo nto, mele ikuthuse. Uthuka ukuthi awe ma nama ngibhala ngasho ukuthi uthisha uzongishaya, mele ikuthuse le nto, ikupress ngaphakathi so that izokwenza ukuthi ungaphinde uyenze. Mele ikuthuse ukuthi emsebenzini neqile ngesikhathi somsebenzi nahamba nina nasheshe naphuma early. Ikuthuse if isupervisor yakho ikutshela ukuthi lalelani la nizothola ama warning nonke nina kade neqile isikhathi somsebenzi nasheshe nagoduka nazenzela umathanda wena. Kumele ikuthuse lento, ikuthinte lento. Nje njengamanje uNkulunkulu is saying to you, you are surely going to die if you carry on with that sin, if you carry on nobubi bakho. Mele kukuthuse lokho, and may it make you want you to fix yourself. May it make you want you to come back to ekulungeni kukaNkulunkulu so that uzokwazi ukubonana nobaba ohlala ekhaya ezulwini ngelinye ilanga uzuze na umbuso wezulu. Yes, isikole siyafundisa. Yes, isikole sisuke silangazelela ukuthi uphase. Yes, isikole sisuke sifuna ukuthi uphumelele empilweni yakho. Yes, kodwa akusho ukuthi if you go to school every Monday to Friday then you deserve to pass. Cha, khohlwa. Ngenxa ukuthi ungenile emasangweni esikole wena, you deserve to pass. Ubufika esikoleni wazenzela umathanda wakho, you are definitely not going to pass. Yes, enkonzweni umfundisi eshumayela lapho ulalele. Kusuke nesifiso sokuthi ubonane noNkulunkulu ngelinye ilanga. So kulangazelela kuwona wonke umuntu, umphefumulo wakho usukulangazelela ukuthi ubonane nomdali wezulu nomhlaba ngelinye ilanga. But akusho ukuthi if you are making it to church every Saturday, every Sunday, then you are definitely going to heaven, then you deserve to go to heaven, then you deserve umbuso wezulu. No! If uzofika enkonzweni uzenzela umathanda uthi ngoba vele ngiyile enkonzweni usugcina icala phela, you are not going to make it to heaven ngenxa yalokho. Making it to church doesn't mean making it to the coming kingdom of God. But ukufumaniseka uzokwazi ukufinyelela embusweni ezulu kuzodinga ukuthi wenze intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini. Kuzodinga ukuthi uzilungise. Because njengamanje into engizokutshela yona ukuthi usungcolile vele. Isono sesingcolisile. Sizalele ezoneni sonke lapha emhlabeni. Sizalele ubini sonke lapha emhlabeni. Sizalele emanyaleni sonke. Sizalele kubazali bethu bethakatha sonke vele. Abazali bethu beyizangoma sonke vele. Sizalele emangeni. Satshelwa ngemali, satshelwa ngayo yonke into, safaka emadlozini, safaka iziphandla, saguqiswa, sajonjiswa imililo, saphuziswa. Sizalele kuyona yonke le nto sonke. So it's time manje ukuthi sibuyele kumdali wethu. There is a lot of work that you need to do on yourself. Hence, that is why isitha sizama ngokusemandleni aso ukuthi abantu bahlale emangeni so that they will not realize how much they need to work on themselves. So sihlalise abantu in positions like sibahlalise esikoleni ukuze bachithe isikhathi basiqhube lapho baze bafele lapho. Sibahlalise abantu emsebenzini bachithe isikhathi baqhube baze bafele lapho. Sibahlalise abantu emshadweni bachithe isikhathi baqhube baze bafele lapho bengazani noNkulunkulu. Sibachithe isikhathi in betting, sibachithe isikhathi in drinking, sibachithe isikhathi ezintweni eziningikayo eziyizono la emhlabeni so that they won't know how much they need to fight for themselves. Because it's all about fighting njengamanje. It's all about corrections njengamanje. But you need to find a point la khona you will understand and get to humbleness yokuthi ya ngibe wrong, yazi ngibhedile lapha emhlabeni. So you need to fight for izinto eziningi.
Number 1, you need to work on ukukholwa kwakho. Abantu abakakholwa yazi. Yazi ukukholwa, it is knowing something. Wazi ukuthi ngiyazi, ngine-sure. I'm 100% sure. Ngiyazi. Nginesiqinisekiso. Isho njalo incwadi yamaHebheru ukuthi ukukholwa kuyisiqiniseko sezinto ezithenjayo, kuyisiqiniseko sezinto ezingabonayo. You are sure ngento ongayibonanga, but une-sure 100% sure. Ngine-sure ukuthi uma usebuyile ekhaya njengamanje ngiyakutshela ngimuzwa ngaphakathi. Ngine-sure ukuthi le mali sebeyifakile ebhenki, ngine-sure. Cause into osuke uyazi ukuthi vele njalo mhla 1 bayifaka imali ebhenki, njalo mhla 25 bayifaka, njalo mhla 15. So une-sure. Unesiqinisekiso cause uyazi ukuthi vele usebenzile kule nyanga, definitely bazoyifaka. Ade usayina every day. Zingaki izinsuku zokusebenza every month? I think it's 21 days. 23 days. All these hours, yabo 7 hours times 23. Wonke lama hours u-accumulative usuyitholile imali yakho. Une-sure, uba ne-sure. Ngisho ungakayi kwi-app yakho. Ngisho ungaka-check ifoni yakho. Ngisho ungakayi ebhenki. But usuke une-sure ukuthi vele isikhona imali. Showcase. Awudingi ukuthi uzutshelwe. So abantu abakakholwa. Because abantu abakabi nesiqiniseko sokuthi uNkulunkulu ukhona ngempela yini. Even namakholo esihlele emabandleni awakabi nayo-sure. Umuntu athi uyakholwa kodwa akazi ukuthi uNkulunkulu ungumondli. Akazi ukuthi uNkulunkulu uthe ingakhathazeki ngekusasa. Akazi ukuthi uNkulunkulu uyena oplenayo. Akazi ukuthi uNkulunkulu uyena owenza yonke into ngecebo lakhe nangendlela yakhe. Abantu abakakholwa. You still need to work ekukholweni kwakho. You still need to work ekubelieving kwakho. Wazi ukuthi njengoba uNkulunkulu ngimsebenzelile, I served the Lord. I know I'm definitely making it to heaven. I know I'm definitely loved by the Lord. Ube nokukholwa ngento ongayazi ongayibonanga. I remember nje there's this guy lapho khona efika kuJesu. Athi Jesu, nangi umntwana wami uyagula lapha ekhaya. Actually this guy was a king. Uyagula lapha ekhaya. And eguleni kwakhe sacela ukuthi ungisize. Athi uJesu asiphuthumeni ke sihambe. Wathi cha. Wena umkhulu kakhulu wena. Ngiyazi ukuthi ngegama lakho uzokwazi ukuthi aphulukise ele wena ula. Wathi uJesu, wow. Ukukholwa okungaka. Hayi ngokukholwa kwakho siphulukisiwe ingane yakho. Iyaphulukiswa nangampela. So kudingeka that kind of assurance. Ube ne-sure ukuthi angimbonanga uJesu, akezange wangibeka isandla, akezange wangikhulekela, but sengiyazi ukuthi ngegama lakhe sengiphulukisiwe, sengiyazi ukuthi ngegama lakhe sengisidisiwe. Hayi futhi lokho abantu abazikhohlisa ngakho athi ngegama lika Jesu siwashekile into. Cha. Ngoba abantu bayathanda ukuthi bazi izinto bazizwe wrong. Because abantu esikhathi samanje sebehamba ngokubatshwa kwezindlebe zabo. Bahamba ngokuthanda kwabo. But you need to have a form of the assurance yokuthi uJesu yena umondli. Uyena umnakekeli, uyena umgqokisi, uyena umholi wendlela. Angithi uthi ungumalosi. Uthi ayikho imvi yakhe, izimvu zakhe ziyamazi ziyamlalela. If engumalosi awudingi ukuthi umbeke ngemuva uthi hayi ngisawa applya mase ngibuya ntamba mase ngiapplyile kuyikhale ngikhuleka. Ask the Lord ukuthi lo msebenzi engithi ngiyo-applyela uvela kuwe yini baba? Njoba ngithi ngiyakuleya interview. Ivela kuwe yini baba? People abakakholwa enough because abakazazi lezo zinto, abakaqondi ukuthi yonke into we have to ask it from the Lord. Khona kuzopheleliswa kuzokwenzeka isiqinisekiso sokuthi ngempela ivela kuNkulunkulu. Abantu abakakholwa. Bese ufuna ukwenza ngendlela yabo bese bethi siza Nkosi. Nakho ngihamba ngesibhedlela ngiyagula, siza Nkosi. Ngala maphilisi ngaphuzayo, siza Nkosi. Umenza isilimo uNkulunkulu, I'm telling you. Yebo ngaleyo nto leyo umenza isilimo uNkulunkulu. Vele usuphethe uplan B. Uthi akakusize ngoplan B kanjani? Awukakholwa. Yazi awukakholwa. Uma uyikholwa kumele uphelele uNkulunkulu. Usho njalo uJesu uthi phelelani. Njengoba naye baba uhleli phezulweni ephelele kithi. Yena uphelele. Akashoti ngalutho. His full focus is on us. Uzimisele ukwenza konke. Bathi abantu abaphelele uNkulunkulu.
No, nakancane. Makholwa, especially makholwa, nisashoda uNkulunkulu kakhulu futhi kunakuqala. Nisalekha izinto eziningi. You lack many skills. That is why masikhula, you need to work hard in knowing Christ. Kumele udele izinto eziningi. Because ukukholwa ukwaneliseka ngoNkulunkulu. Ukukholwa ukuhlala usebukhoneni boNkulunkulu. Inkolo, it is a lifestyle, indlela yokuphila. Akusikona ukuthi ngiyakholela ukuthi uNkulunkulu khona. No. You do not need to believe that. Into ekumele uyazi le because uphefumulela umphefumulo wakho ula. You have the spirit of the Lord esiqhamuka ekhaya ezulwini sakutshalwa kuwena waba kanjalo umphefumulo ophilayo. That is why ungamele ubelieve ukuthi uNkulunkulu ukhona noma cha. And enye indlela abantu abalahlekiswe ngayo ukuthi uyakholelwa noma cha. Ngingakholelwa kanjani ukuthi le Bible lami? Ngiyazi, angidingi ukuthi ngikholelwe. Ngiyazi ukuthi elami. I'm the one who bought it. I know for a fact. I know. Ngiyazi. So nidinga ukukholwa okunjalo bantu. Ukukholwa kwe-assurance, kwesiqinisekiso. Ungadingi ukuthi utshelwe. But wazi. Number 2, indlela yokuyiphatha. Abantu abakayazi indlela yokuziphatha ukuthi kumele baziphathe kanjani. Uthi uNkulunkulu asibe ngabalungile njalo. Uthi uNkulunkulu asithande njalo. Indlela oyiphatha ngayo phambi kwabantu, phambi kwezingane, phambi kwabadala, phambi komphakathi wonke. Have to represent uNkulunkulu. Have to represent ukuthi wena uvelaphi. Because each and every person emhlabeni indlela ayiphatha ngayo, especially nje kwakwenza kakhulu kudala. Thiwa wavi ngahloniphi ingane yakabani yakwamhlongo. Shame yeza mhlazisa ubabwayo. Ngendlela oziphatha ngayo uhlazisa umzali wakho. Ngendlela owenza ngayo uhlazisa ikhaya lakho. Mawubonakala ujola lapha emgaqweni uhlazisa uma wakho. Ulala nabafana ezikhotheni unikela ngegugu lababo wakho, isibaya sikababa wakho. So kumele ubonakale ngendlela oziphatha ngayo ukuthi uvelaphi or represent abani. So abantu abakayiphathi ngendlela kaNkulunkulu. Abantu abakahloniphi. Abanye basakhuleka bakhuleka bemile. Abantu abakahloniphi. Abanye bakagobuzeli emakhanda. Uma ekhuleka owesifazane eshadile angambuzi ikhanda lakhe, angashuquli. Abantu abakakholwa. Awukakaziphathi ngendlela efanelekile cha. Umuntu omusha azi indlela okumele uyiphathe ngayo, azi ukuthi kumele uyiqoqe. Azi kumele ukuthi ungathandi yonke into. Azi futhi ukuthi kumele ungazihlobisi ngengaphandle. Ziphathe ngendlela efanelekile ezotshengisa ukuthi wena useva bani, wena ubani ubaba wakho. Ukufundiseni. Because that is where it gets dangerous. If ekhaya kini ungafundiswa ngalutho, umhlaba uzokufundisa. But la enkolweni nala uNkulunkulu, ubaba usifundisile yonke into nayi la encwadini engcwele. But abantu bayishaya indiva yonke bese bafunda ngaphandle. Mase befundile ngaphandle, bafuna ukukuthatha lo ngaphandle bakulethe la endlini kaBaba uNkulunkulu. Okuyisinengiso kubaba ohlala ekhaya ezulwini, okumcunulayo, kumnyanyisayo, makholwa. Nifuna ukulanda wonke la ama-makeup, nizowafaka la endlini yaNkulunkulu. Nifuna ukulanda wonke lezi zinwele lezi ifiber, nizosifaka endlini yaNkulunkulu. Bafundisi nifuna ukushumayela nigundize imoho, nishumayele nifaka amazinyo. Nifuna ukufaka izinkophe, nifake zonke izinto ezikhona, nifuna ukushumayela ni kanjalo. Anikakazi ukuthi kumele niphathe kanjani. Anikakazi. Number 3, izenzo zokulunga. I think with many people abakazazi izenzo zokulunga ukuthi iziphi. Niyazi ukuthi umuntu olungile umuntu onjani? Number 1, umuntu olalelayo. Number 2, umuntu othobekileyo. Umuntu owenza yonke into atshelwa yona. Maqhamuka nje mhlawumbe kuthiwa ingane yaSibanibani ayivilungile bakithi, ingane yakwaMkhize. Ingoba leya ngane ithunyelwe nombani. Uma ethi uSibanibani sacela uzongisiza mntanami, nginenkinga la igqaba shishone khona semthamo. Ethi kulungile mangizokusiza. Emgaqweni mehamba ayidingi nokuthi umuntu azayicela ukuthi sacela ungiphathisa, iyamphathisa because iyayazi responsibility yazi, iyayazi ukuthi ingane izenzo zokulunga.
ayidingi nokuthi itshelwe, iyayazi into ekumele iyenze. Izenzo zokulunga. And umuntu olungile ngaso sonke isikhathi uhlezi ethobekile, uhlezi engaphansi. Makuthiwa uMasibanibani evele ilungile, ushadele kaSibanibani, ingoba uyahlonipha emzini, ahloniphe umamezala, ahloniphe ubabezala, ahloniphe obhuti, obaba, omalume, o-anti, osisi, ahloniphe ngisho izingane zakhona, ngisho izingane zabo. Uyena oyiphekela ipharishi, azilungise izingane ngisho engayizali. Abuze ubhuti khona engamsiza ngakho. Osisi, ukulunga lokho, ukulalela nokuthobeka. Nayi intando kaNkulunkulu ila. Uthi uNkulunkulu asibe ngcwele. Ukuze sitshengise izenzo zokulunga, asikukhandlekele lokho. Senze lokho ubaba ohlala ekhaya esitshela kona ukuthi asikwenze. Ikona kulunga-ke lokho akufuna thina ubaba ohlala ekhaya ezobeni. Ukuthi senze intando yakhe. Senze njengokusho kwakhe, hayi uhafu, hayi kodwa, hayi la sithanda khona, hayi la sikubamba khona okunye sikudedele, cha konke. I say everything, konke. Siphelele kuJehova njengoba naye iphelele kithi. So ukholwa kube ukuyiphatha, kube izenzo zokulunga. And there's another thing which is attitude. Because for every action, there is a reaction. Uzodinga ukuthi ubonakale your attitude kuzona zonke izinto. Ukuthi wena uzoreacta kanjani. If ngisho isitha noma idemoni lizama ukukukhokha whatever, your attitude will determine ukuthi ungokwabani noma ubhili ongakephi. If sizama ukukuphokha sikucunula senze ukuthi umuntu acasula ngakhokhela imali yakho, sifuna ukubona ukuthi uzodinwa umenze njani. Uzodlula lapho ukhethe ukuthula, ukhethe injabulo, uthi hayi no it's fine akayithathe. Noma uzokwenza njani? Uzolwa ube indlavini, uthi angibhedelwa mina. Abanye abafundisi baze bathi yabo nje ngaphansi kwakholo lokukhona indoda. Athi ukholwa sengamane ngikuthathe ngikubeke phansi. Noma ngicane ngithathe ningibambele khona isikhashana, ngithi ukudila nalo muntu. What is your attitude? What is your attitude toward the Lord? Makusikhathi sokukhuleka. You waste time on something else. You waste time on your phone. You waste time on work. What is your attitude? Isikhathi sokukhuleka uhambe emgaqweni. Do you look at people, oh, ishi bazothina abantu? Or you just kneel down because you know who you worship? I don't know if they still do it now, but you know, with I think it's Muslims, Islams, right? Every Friday, I think is it 12 o'clock 1, I'm not sure. Banesikhathi sokukhuleka. Angazi noma basakwenza yini manje. Kumthetho nje. Ngisho nje wena ungahlala lapha ngaphandle. Uhlale nemali yakho, $500,000 wakho. Uzolinda aze uqede ukukhuleka. Because what the attitude toward his God, the attitude toward their God, bakhanda isiqiniseko sokuthi sho case thina siyokhuleka ngeke phela. Of which into ehlula amaKristu amaningi. That is why abantu they are always going to question Christians ukuthi nini umthethweni nikhonza bani? Umthethweni niseva bani? Umthethweni nenza njani ninza kuphi? Nali kusuku lokukhonza wena uyabonakala uya kwenye indawo kuthiwa kuyo emcimbini ushona khona. Usuku lokukhonza uyabonakala wena uzenzele nanga ubhizinesi washing. Hawu isonto nje uthi hawu ngeke phela ngine washing. Umthetho wakho ukhonza bani? Ask yourself, you fellow Christian, ask yourself, who do you worship? Who are you serving? What's your attitude towards your God? Do you respect your God with all your heart? Do you fear the Lord with all your heart, with all your understanding, with all your power, your energy, and all your mind? Do you love God that much? Or you love him half? Or you love him when he's supposed to give you money? Or you love him when he's supposed to give you a job? When he's supposed to give you a car? When he's supposed to give you a marriage? Children. Umthanda ngaleyo ndlela kuphela uNkulunkulu mase sekunikezile zonke lezi zinto. Then you are a fake. There's a lot of work you need to do in yourself. There is a lot of work. That is why sithi sibagcinile abantu captive, wasting their time ngezinto eziningi ezikhona lapha emhlabeni so that they won't know and realize ukuthi mningi umsebenzi kumele bawenze ngabo imbala. Number 5 isimilo.
uhluleka ukuzibamba, uhluleka ukuziphatha, ungenasimilo, yonke into uthathekile wena, you still need to work on yourself. Emhlabeni i-internet iyeza nawe shona kuyona, uhlala kwi-internet whole day, uhluleka ukuzibamba. Ngisho kuthiwa sekuyisikhathi ukuthi ukhuleke, sekuyisikhathi ukuthi uguqe, sekuyisikhathi ukuthi uye enkonzweni, uhleli ubambelele kulento uthi awu sesamosheka isikhathi sami nani nani. Uyingane yazana noNkulunkulu but uthi ushelo lapha yabe usuyavuma uqome ngenxa yemali ukuthi ushele umuntu odrive iMercedes. Uyikhola noma uyini? Uzophelelaphi? There's a lot of work you still need to do on yourself. Abantu abanaso isimilo, abakwazi ukuzibamba, abakwazi ukuzithiba, and that is one of izithelo zikamoya, ukuzithiba. Being able to say no. Being able ukuthi ushaye indiva into uthi ngenxa yevangeli mina ngeke. Being able to say no abangani bakho bethi bayazikhipha ngosuku lenkonzo uthi wena cha mina ngenkonzweni lalelani la. Being able ukuzincisha uthi yes ngiyahalela leyaphitha kodwa le mali le bengithe ngizonikela ngayo enkonzweni cha. It's about time people nibuyele ekuthenini there is a lot you need to fix on yourself. Kuningi abantu abadinga ukulungisa. This is what isikole esiwukholwa supposed to bring to people. Ukuthi zilungiseni bantu. Ningabakhula boni vele, nizoni, kodwa zilungise so that uzosondelana noNkulunkulu, uzofinyelela enkazimulweni yaNkulunkulu. You need to fix yourself. Because isikole siyakufixa, sikulungisa, sikutshalela ulwazi. La kade ungazi khona. Ade utshela izinto abazali bakho uthi awu mina uma wangitshela ukuthi nje makushisa ilanga kumele ngenze ukuthi esikoleni bazofika bakutshela enye into futhi. You need to come to a point of understanding that you need fixation. Udinga ukulungiswa. There's a lot you need to do to fix yourself. There's a lot you need to work on yourself. You still need to work on your body. Ingaphandle usadinga uyihlambulule. Uhlambulule ngamanzi acwebile. Per se awasemfuleni. Uzihlambulule njalo every day so that uzoba clean spiritually. Udinga ukuzihlambulula ngokuvuma izono zakho, ziningi izono nazo. Akuzona ezakho kuphela but neziqalekiso zokhokho bokhokho bakho. Neziqalekiso zabazali babazali bakho. Neziqalekiso zemindeni yakho namagceke nako konke kwakutshaliwe emagcekeni kuningi. Yonke lento owenziwa yona usamncane ujomba imlilo. Konke lokho kwakwenziwa ucha. Faka iphandla. Faka konke. Kuningi okumele ukwenze. Ungcolile, you're so dirty, you need to cleanse yourself. Kakhulu kunaqala. But people are being wasted time ngezinto ezingenamsebenzi. They're being wasted time ngokuthi bashiye imiyalelo kaNkulunkulu. Abanye bahlalisa enhlebweni noma bengasathandi okukushiya imiyalelo kaNkulunkulu. And ukuhleba ku waste isikhathi. Yazi uyohlala nomngane wakho nihlebe whole day. Usadinga ukuyopheka ekhaya, usadinga ukuyoklina, awuphekele izingane, awenzile lutho. Nihleli kodwa nomngane wakho niyahleba. Kumosha isikhathi sakho konke lokho. There's a lot of fixation omele uyenze empilweni yakho. Ihleli lapha nibhobhile content abangani bakho. Whether niyaphuza, whether niyabhema, nimosha isikhathi. Yaphela usuku. Awazana awufundanga ngisho ivesi elilodwa. Liphelile usuku dudu. Akhulekanga kwenhlobo. Liyaphela usuku, siyakuphelela isikhathi. There's a lot you need to fix on yourself because uChrist uzele abangcwele lapha emhlabeni, akazele abangcolile abazitshela ukuthi vele uNkulunkulu unenhliziyo enhle, vele uNkulunkulu nomusa, vele uNkulunkulu uyasithanda anyways sizongena ezulwini showcase. There is nothing like that. I promise you today. I want you to tell you the truth. You are not going to enter heaven usangcolile. Yes, uzolamukela igazi likaJesu. Yes, uzomamukela uJesu, uzobhabhadiswa, but ukubhabhadiswa kwakho akusho ukuthi sungarelaxa ke manje. Fana noma esikoleni. Uye college, university. Ukubhabhadiswa it's like graduating. Mase usugraduate wenza njani uyarelax? Noma ubuyela esikoleni? No! But ugraduate ukuthi uyosebenza. And then emsebenzini kudingeka experience. Kudingeka ukuthi ufunde ukuthi umsebenzi ukuze ngiwenze kangcono kumele ngenze njani. Kudinga ukuthi uzinikele, spend more hours, extra time applying what you need to do. Kudingeka that. So it's important for people to understand ukuthi nalapha kaNkulunkulu, nalapha kwazana noNkulunkulu kuzodingeka extra hours, kuzodingeka overtime, kuzodingeka ukuthi ufunde more, kuzodingeka ukuthi ustudishe more, kuzodingeka more and more effort.
Ukuzila uzodinga ukuthi ukwenze every week. Ukukhuleka uzodinga ukuthi ukwenze every day, at least 4 times a day. Ukufunda iBhayibheli kuzodinga ukuthi ukwenze every day, at least ekuseni, at least a minimum uthole isikhathi, at least ntambama masulala. At least, I'm just saying at least because you can still do more because usala. There's a lot you need to fix on yourself. Number 6. Ukuhlukanisa phakathi kwento ebalekile nento engabalekile. This is a problem with many. Ama-needs asephenduka ama-wants manje. Ama-wants aphenduka ama-needs. How can you say you need data? Ubona kahle ukuthi there is no food for the kids. Ubona kahle ukuthi now kuyaphela isishebo lapha. But uthathe 100 rand uthenge idatha. Ama-gig azokulasta for I don't know. Engabe uthathele imali uhamba ulanda amakabishi, ulanda umtsholwane, ulanda whatever kwadliwa kwasuthwa endlini. Because kwayilona lelo datha ubuzonimoshela vele ku-WhatsApp nikhuluma iy'ndaba zabantu engekho ezingathi shumi. Kwayilona lelo datha ubuzoyimoshela nje ku-YouTube, ku-TikTok, and uTikTok uyalishaya, uyalivala idatha quickly as possible as it can. So how can you say you need this instead of that? People see ukuthi indlala engakanani emhlabeni. People see ukuthi kuyalanja manje. People see ukuthi ukudla kuyanyuka. Izinga lokubiza liyanyuka. But they still use their money ngendlela wrong man. They still use their money to buy izinto ezingeza abasiza ngalutho. Alcohol, useless. They still use their money to buy bethi bayazijabulisa, bayazingcebelekisa, bathenge ini. Omashwama, useless. Lento iphela manje within 10 minutes usuyidlile usuqedile usuyoyikhipha. Uzisole futhi nangalo 30 rand lo ukuthi ish yazi kube ngithenge ikabishi ngalo 30 rand. Uzisole usuyenzile into. And abantu abakakwazi ukuhlukanisa phakathi kwento ebalekile nengabalekile. Indlela engazama ukuthi ibe solution kuyona yonke lento ukuthi cela ukuhlakanipha. Lokho acela uSolomon. Ubaba uJobe uyakathini? Jobe 28:28. Uqala kokuhlakanipha kungumesaba uJehova. Uqonda kungudeda ebeni. So if you really seek ukuhlakanipha, if ukufuna ngempela ukuthi uhlakaniphe ukwazi ukuhlukanisa izinto, ukwazi ukunderstand ukuthi no lokhu ku right lokhu wrong, uzodinga ukuthi usabe uNkulunkulu uqala. And umuntu uma umesaba uyazi ukuthi uyamthobela. Nasesikoleni uthisha uma umsaba esize lakhe awulingi nje ukuthi usondele eduze kokudla because uyazi ukuthi uma wahlala uyabhontshiswa wodwa awusonde ezingisho eduze kwengane yakini esakhasa ngoba izolethi kepho hawema inhliziyo yakho ingahlukana phakathi because uyazi ukuthi uzokubhonya lo thisha uyamsaba. So uNkulunkulu unolaka ngenixoxele. uNkulunkulu ngelinye ilanga la emhlabeni uyozibonakalisa ukuthi uNkulunkulu onamandla kangakanani, ungubaba kangakanani. Bayasho abaprofethi ukuthi usuku leNkulunkulu lobumnyama lesigayigayo losizi. uNkulunkulu unolaka, uNkulunkulu uyashaya, uNkulunkulu uyaceka, uNkulunkulu uyadestroya. So abantu kumele bamesaba uNkulunkulu, and uma umesaba uNkulunkulu uyagixabeza ngokuhlakanipha. Akwenza understand ukuthi no man, this is important, this is not important. Lokhu kubalekile, lokhu akubalekile. Because into ebalekile lapha emhlabeni ukuthi udlile, ugqokile, unendlu yokuhlala. Waphela nya. Zonke lezi izinto enigijimelayo nina ama-wants kuphela. So anikakwazi ukuhlukanisa phakathi kwento ebalekile nengabalekile. So you still need to fix that about yourself. There's a lot you need to fix ngawe. Kuningi kumele ukulungisa, but isithi sikumoshela isikhathi sikuhlalise lapho so that you won't realize how much you need to fix yourself, to what extent, to what level. But ukulungisa kuyi-need kuwena. Ukuzilungisa kuyisidingo kuwena. There's a lot that you need to fix. There's a lot ngawe. Whether physically, your appearance, or spiritually ngaphakathi. Your soul need to be fed. You need to know and understand how much you need to feed your soul. You need to understand how much you need God. You need to understand how much uNkulunkulu mkhulu kangakanani. uNkulunkulu ngubani? There's a lot, man. There's a lot. Akulula ukulalela uNkulunkulu. Kuthatha ukuzinikela, kuthatha isikhathi. Kuthatha amandla. Kuthatha konke onakho. But kuyenzeka. Udinga ukuthi uyimisele, ungagive up.
athi nina nifana nomlobokazi okumele alungele umyeni wakhe. Uyazi ukuthi unkosikazi angeke nje yazi athi avuke ekuseni ngiyoshada namhlanje. Never. But kuthatha isikhathi eyilungisa. Efuna ingubo yakanokusho ubest. Efuna the best makeup. Efuna the best hairstylist. Efuna the best shoes. The best whatever. The best decor. The best catering. The best transport. Ufuna ukuhamba is it Lamborghini? Le moto end, yes. Lamborghini. Afune the best. Mhlawumbe afuna ukuhamba ngehelicopter emshadweni wakhe. So there's a lot. There's a lot that you still need to work on. There's a lot that you still need to fix. Don't waste your time. Ngezinto ezingeza kusiza ngalutho. Ask yourself where you are. Ukuthi konke lokho engikwenzayo ngispend isikhathi sami, because whatever that you do ngamandla akho ngesikhathi sakho will determine where you are going. Like I said, a bride prepares themselves. Azilungise abe muhle. And uJesu uthi asizilungise nathi. Usho kuphi ukuyilungisa? Usho lokuyihlambulula. Ayikho unkosikazi ongayi emshadweni engcolile. And usho ukungcola kwesono. Uthi zilungiseni bantu. Nifane nonkosikazi. That beautiful bride. Ogqokile ingubo emhlophe elinene elicolekile eliyizenzo zokulunga. So udinga ukukholwa ukuthi uqinisekise ukuthi uJesu ukhona. Ungambonanga, udinga ukwaneliseka ngayo yonke into akunikeza yona uNkulunkulu ngoba iyona ekufanele. Udinga ukuthi uziphathe ngendlela efanelekile. Ubonakale ngondlela oziphethe ngayo phambi kwabantu ukuthi no man, I represent my Father who art in heaven. Ngenhlonipho, ngokuthobeka, ngokuhlezi uphansi. Udinga ukuthi izenzo zakho kube izenzo zokulunga. Ukugcina imiyalelo eyishumi. Ukwesaba uJehova. Ukwenza intando yabo abahlala ekhaya ezulwini. Yonke into ayishoyo kuwena uyenze 100%. Udinga isimilo. Ukuthi yonke into ukwazi ukuzithiba. Ukwazi ukubambeka. You need an attitude, a good attitude towards everything. Because the Lord didn't create you ukuthi ube endlaveni ube umuntu odinga onenhliziyo encane, cha. Isitha nje namadimoni afika kutshala lokho. But you can fight that by knowing the Lord. Udinga ukwazi ukuhlukanisa phakathi kwezinto ezibalulekile nezingabalulekile. And by separating that, you will be the smartest person. Wazi ukuthi lemhlabeni awuzeli uzorelax, awuzeli uzolala, awuzeli uzoba nebhizi nefoni, awuzeli uzoba busy namantombazane nezimoto, awuzeli uzoba busy na whatever busy ngayo, but uzeli uzosebenzela umphefumulo wakho. Isaiah 43:21 uthi laba bantu engizenzile bona ukuba bashumayele udumo lwami. Everyone odaliwe uNkulunkulu eqhubeka emdala lapha emhlabeni wayenzela ukuthi ashumele udumo lwakhe, because leya nkinga leyana yasathane influence izingelosi ethi uNkulunkulu unonya, eqamba amanga eqambela uNkulunkulu ukuthi unonya. uNkulunkulu ufuna ukuthi abantu aqhubeke babheya ebazala bakwazi ukutshengisa inkazimulo kaNkulunkulu and show it to the world ukuthi uNkulunkulu akanalo unya, kodwa uNkulunkulu unothando, unomusa, unobubele, uyabekezela. uNkulunkulu njalo. Kunjalo uNkulunkulu. Akashintshi. Akaguquki. Phela umili kunaphakade. uNkulunkulu ufuna ukuthi usondele kuyena so that uzokwazi ukuthi atshengise i-character yakhe kuwena ebese wena uyitshengisa emhlabeni. Because izandla zikaNkulunkulu lapha emhlabeni, sizinyawo zakhe, singamehlo akhe, simlomo yakhe, simzimba kaKristu. Athi uPawuli kwaba seKorinte 6:19. I think is it first Corinthians or second. Athi anazi yini ukuthi imizimba yini iyithempeli likaMoya Engcwele engamele wenze nanoma yini ngakho. So abantu basenza nanoma yini ngemizimba kaNkulunkulu. You still need to fix that. You still need to fix that about yourself. And it takes courage. Ukuzinikela
focus and consistency ukwazana noNkulunkulu. Consistency ukuhlezi into uyenza, uhlezi ukhuleka njalo, uhlezi ukhuleka, uhlezi ufunda iBhayibheli njalo, uhlezi ulifunda. It takes ukuzimisela okunjalo ukuze ukwazane naye, ukuze usondele kuyena. Effort, amandla, efforts, uzimisele kuyona yonke into ehlangene noNkulunkulu. So people do not think ukuthi making it to church is definitely showcase that you are making it to the kingdom of God. Cha, that's lies. Kufana nomuntu ozothi esikoleni angayo kufunda lapha ya bese etshela ukuthi definitely uzophasa, ngeke azaphasa. uJesu ufuna ukuthi silungise njengoba sakunika ithuba, njengoba usaphila, ufuna ukuthi ubuyisane naye, uzihlambulule, uzilungise, lunga makoti. Uyeza umyeni, uzolanda umakoti wakhe. And umshado is already prepared ekhaya ezulwini. All the tables are already prepared. Sekulindeleke abantu ke. I remember nje ngingathi kubizwa abantu beshunyeza kuthiwa beze emshadweni. Kwangafika umuntu esethi uNkulunkulu bizana nombani. And abantu bavele beza benjalo. Wabuza ukuthi iphi ingubo emhlophe? Bathi asinayo. Out. Ubungcwele is a requirement. Ubungcwele is a certain standard. Ubungcwele, it is compulsory. Compulsory. Buyimpoqo. Kuyakuphoqa ukuthi ube ngcwele. Kuyakuphoqa. So there's a lot that you need to fix about yourself. Ungavakashi enkonzweni. Hambe ufunda laphayana. Hambe umfuna uNkulunkulu esatholakala umbizo seseduzane. At least njengamanje sekunezinye izindlela zokuthi ungafunda ngazo ngoNkulunkulu. Because nasenkonzweni sebeyadlala kakhulu abafundisi, sebeyadlala kakhulu abantu. There are videos on TikTok, on YouTube. Angakuthatha kubeke. Akufundise step by step. We level okuyona uNkulunkulu akuthatha kubeke. And uNkulunkulu yena okufaka in the right videos. You know YouTube ukuthi kuba nama suggested videos, right? uNkulunkulu can come ngomoya wakhe akusuggestele ukuthi nayi video. Listen to this kind of person. Listen to this prophet. Listen to this. This is what you need when. But uzodinga ukuthi uvume. Allow uNkulunkulu ukuthi asebenze kuwena. Allow the Holy Spirit to dwell in you. Allow. Udinga ukuvuma. Ukunikela ngesikhathi sakho. Ukuvuma mawrong. Do corrections. Because ayikho umuntu owenza ama corrections engaqalanga wa admit ukuthi okay, I was wrong. Yes, ngutholile u0. Ngibhedile 100%. Let me see where did I go wrong and fix. But unfortunately abanye ngisho ezikoleni uthethola u0 abe namahloni abese ema correct. Uthisha usuke qhamuka nepheleni bovu usuke semaka yonke into angaboni ukuthi la ube wrong lo. So ngale nkathi ungavumanga ukuthi ube wrong ngeke uzofunde anything. But uma uvuma ukuthi u-wrong lizokwazi iqiniso ukuthi lifike kuwena lizocorrecta wena umuntu wena moni. So na indaba isekuthenini do not think making it to church means making it to the kingdom of God. Making it to the kingdom of God means knowing Christ, means believing, means keeping the law of God, means doing intando kaNkulunkulu, means being baptized, means being holy, means ukuvuma izono zakho every day. uNkulunkulu uyanithanda kakhulu, uyanibekezelela kakhulu. Ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini anibusise, anisize. And may you understand ukuthi there's a lot that you need to fix on yourself. And you're the one who knows what is it that you need to fix on you. I do not know mina. Umfundisi wakho naye definitely akazi. Nomakhelwane wakho akazi. No one knows. You're the one who knows. You're the one who knows ukuthi yini wrong osayenza. You're the one who knows ukuthi yini ekumele uyilungise ngawe. And seek the Lord esatholakala khona ezokusiza. Seek umoya kaNkulunkulu esatholakala khona ezokusiza and fix yourself usangalungiseka. Because so hamba siphele isikhathi sama corrections. And mase siphelile you can never fix. Mase siphelile isikhathi sokulungisa uthisha la imaka khona uyadlula kuleyo subject. Uyadlula kuleyo topic. Uyadlula nakuleyo subtopic. Nakuleyo homework uyadlula dlulela kokunye.
So if you elect correcting that so that you can know it and grow from it, you will have a problem. Correct yourself now. uJesu uyabuya, umbuso wezulu ususondele, ama-applications asafakwa ezulwini, usindiso lusakhona, but uzohamba liphele, it will fade away. Uzobuka iphi wena? Uzozisola? Kuzokwenzakalani? Inkosi nje ibe nani. Inkosi nibusise. May you know and understand ukuthi kumele usebenze. Ungacabanga ukuthi kuNkulunkulu kumele kuze kalula konke. kuNkulunkulu nakhona kumele usebenze. Kumele uzimisele ngothando nangentshisekelo nangokuthula. Ulihle Themba lo, wakwamzobo. Zikhona ezinye inkundla zokuxhumana. Zikhona TikTok, Facebook, Instagram. La uNkulunkulu edlulisa khona amazwi. Because ufuna ukuthi ukhululekise umphefumulo wakho, ufuna ukuthi usindiswe. Ungaze wafica ukufa ungazelele. Ngoba ngale kwethu nakho ukuphenduka. Kusebenani nje insize. Ngibasise kakhulu. Making it to church doesn't mean making it to heaven or to the kingdom of God, to the coming kingdom of God. So remember, God hates sin and God loves righteousness. Amen.